Sanibonani South Africa, sanibonani emhlabeni. UDulaso Amagubane kwaMaphumulo eMabovini. Bafowethu sekunjalo, asivinjwa i-lockdown, asivinjwa i-corona, asenzi futhi ama-EP, senze full album. So khona-ke umsebenzi uzophuma ngayi-4 kaNovember, ingoma ziwu-12. Bafowethu, asilutho ngaphandle kwenu, sicela i-support. Sisebenze ngokukhulu ukuzikhandla, siyacela kakhulu ukuthi nisupporte, nithenge umculo kaDulasi. Niyazi nani ukuthi cha ngenza sure-ke uma kuthiwa anginenzele okuhle, futhi-ke ne-CD cover niyibonile ukuthi inhle, iyancomeka futhi kuhlezi kunjalo-ke. Engakuchaza-ke lokho, nani niyazi ukuthi izinto zakaMaphumulo zihlezi zizinhle, konke kuqala khona. Angizokwanda amaningi bafowethu. Mawukuthi khona umuntu mhlawumbe obonayo ukuthi kunengoma engathi iyamthinta, cha, ngoba lowo muntu uqamba amanga. Ngishayela ingoma kuphela bafowethu, ingoma zothando, ingoma zomsizwa. Mawukho umuntu ongathi ugxobekile ngabe udlala ngami bafowethu, ngiye ngenze sure ukuthi uma ngifishela umuntu akamemezi igama lamuntu, ngoba ngisuke ngikwama khona lokho ukuthi ungagcine kube ngathi kuthiwa umuntu la useqalela abantu. Ngifunike loo nto, ngoba angimboni vele nomuntu engathiwa ngafanele ngilona imqhathanisa nami kulaba nje into zamazama. Kulungile-ke bafowethu, angikho lapho. Ya bafowethu, Instagram uDulasi Soduma Magubane, kanjalo naku-Facebook. Kodwa-ke niqaphele ku-Facebook bafowethu, oDulasi mhlawumbe bawu-20 abakhona, kofanele nibone into ephusile ukuthi yena Dulasi-ke lona, ngoba manje bonke abantu bafuna ukuzenza oDulasi. Ipheji futhi kanjalo Dulasi Soduma Magubane, nesithola lapho. Sokwenza inhlelo zokuthi i-CD nithole online, nizoma ubhala uthi Intando Music, izotholakala ngaleyo ndlela. Enye ayizobabikho enye indlela ezotholakala ngayo, finish. Kodwa kuzogcina-ke lokho kwenzeka. Hayi, inamba kuseyiyo leyo. 083 7262 827, 083 7262 827. Uma ufuna ukuthi uDulasi ekuvakashele, njengoba nazi nani sengike ngiqashwe nje, kuthiwa ngilethe ubuso bami nje, ngingayile koperforma. Uma ufuna nawe ukuthi kwenzeke lokho-ke, ngithola kuleyo namba, ngiyatholakala WhatsApp, yonke indawo. Siyabonga kakhulu. Ukhula kwami kanzima, yikho kwangenza ngaba liqhawe. Ukhula kwami kanzima, yikho kwangenza ngaba liqhawe. Ukhula kwami kabuhlungu, yikho kwangenza ngaba liqhawe. Ukhula kwami kabuhlungu, yikho kwangenza ngaba liqhawe. Nanithi ngiyofela emahlathini, ngehle kwamahanqe. Nanithi ngiyofela emahlathini, ngehle kwamahanqe. Nanithi ngiyofela ezihosheni, ngehle kwamahanqe. Nanithi ngiyofela ezihosheni, ngehle kwamahanqe. UNkulunkulu ngiyamsalutha mina, uyayenza intando yakhe ngibonke. UNkulunkulu ngiyamhlonipha ngempela, uyayenza intando yakhe ngibonke. UNkulunkulu ngiyamsalutha ngempela, uyayenza intando yakhe ngibonke.